Hhayi vele-ke ubhuti lo ohluphekelayo amtshele ubaba inyanga ukuthi mina vele into engiyifunayo imali. Ngikhathele ukuhlupheka. Athi lo baba lona oyinyanga, phela lana into uma kumele uzenze kunama-terms and condition, kunemigomo nemibandela ekumele uyilandele. Hhayi ukuthi nje uvele uthole imali. Khona into ekumele uzenze ukuthi uzothole imali. Athi lo baba, hhayi mina anginankinga noma yini baba mina ngingakhona ukuyenza. Athi okay. Umntanakho umfana or intombazane? Athi hhayi umntanami intombazane. Athi okay, njengoba umntanakho ayintombazana-ke into ekuyomele uyenze, uzongena la ngizokugcaba ngikufake ebhavini. Uma ngikucaba ngikufake ebhavini, masiceda lapho uzohamba wena. Uma uhamba kumele le ngane yakho le uyigubhele umgodi, uyifake iphila and then ulinda 7 days bese uyaya uyomba lo mgodi futhi uyawuvula. Uma uceda uwuvula uyabheka ukuthi ufile na. Uma esefile uza nelimi lakhe lo mntwana la kimi. Hhayi vele lo baba abona ukuthi hhayi ngeke ungihlule kangako lokho, vele ngizosuka la ngiyogubha umgodi nje ekudeninyana nje nala ngihlala khona bese nje ngiyamthatha nje ebusuku. Athi hhayi ngizokhona baba, ngizokhona. Athi ubaba u-sure? Athi yebo ngi-sure. Athi okay singaqala-ke. Hhayi vele lo sekaloku uhleli la, ngithi yena vele akazange ukuzoyenza next, just nje ukhaphelo lo. Hhayi vele bamthathe-ke bamgcabe lo baba, bamgcabe vele. Mabaceda ukumgcaba bamfake ebhavini, bamgezise ngale nto abamgeza ngazo. O-right, kube right-ke na ubaba bamtshele bakathi ilanga liqala ukubala kusasa uyabala uthi 1 until ku-7. Mase liphelile leli lesi-7 kuleli lobusi-8 ila kumele ubuye khona nalelimi lale ngane. And le ngane awuyihami, awuyenzi niksi, awuyidlisi uphoyizini, uyingcwaba iphila. Ungamoshi nje umthetho, uyingcwaba iphila. Hhayi o-right ubaba abona ukuthi ngizokhona. Hhayi yebo baba akukho nkinga, hhayi ngizoyenza kanjalo-ke, ngizoyenza kanjalo. Hhayi vele baphume nalo bhuti wemoto lo omkhaphile. Uma baphuma vele ubhuti wemoto athi hhayi mpo, indlela sewuyayazi ukuthi iza lana, mina ngeke ngisabuya nawe and anyway sengikulethile la, into esihlanganisile iphelile, ungicelile nami ngakwenzela ubuntu, so asisafonelana asayenzani next. Hhayi vele ubhuti athi hhayi akukho nkinga mpo, ngiyabonga kakhulu, hheyi ungilekelele nje, ngiyabonga mfethu, ungadini usize nabanye. Hhayi umfo vele ayenze make sure ukuthi uyablokha lo bhuti wemoto, ublokha lo bhuti ozihluphekelayo nje, uyaphuma nje kuyena. Hhayi o-right vele afike-ke indoda endlini yona le ehluphekelayo, ifike itshela umfazi ithi hhayi phela mkami-ke into ekumele ngiyenze-ke mina u-1 no-2 no-3 kumele ingane ngiyingcwabe iphila, after 7 days ngikhiphe ulimi ngilimikise le. Athi umfazi hhayi kuyomele wenze kanjalo baba ngoba phela nami ngiyafuna ukuthi ngike ngizwe impilo emnandi, ngikhathele ukuphila lokhu okunzima kanje. Enye ingane soyenza mani, uNkulunkulu uyabona nathi isimo sethu ukuthi sinjani, akusukuthanda kwethu mara isimo esisiphoqayo ukuthi size senze lento ngoba imani kunzima, yazi kunzima, kubuhlungu. Umamayo le ngane athi heyi akumelanga usho lezo zinto mani, zabe ubuhlungu ini mani, kumele wazi ukuthi senzele into zokuthi nathi sijabule mani. Hhayi vele lo mama astobhe ukukhuluma ngale lento ngoba lo baba uyamlwisa. O-right fine, lo baba aphume ngomnyama u-late nje aphume. Uma esephumile lo mama abize le ntombazana, uma ebiza ubiza yena lo mntanakhe, uma embiza amtshele mntanami yazi mina ngiyakuthanda, oyingane yami, ukuphela kwakhe, so mntanami umama uyakuthanda, uhlale wazi ukuthi uyakuthanda umama. Hhayi umntwana naye amangala ukuthi umama manje sekangitshela ukuthi uyangithanda, yini kwenzenjani? Athi hhayi mama yini kwenzenjani na? Athi hhayi mntanami akwenzanga next, just ngiyabona isimo esiphila kuso nje sinzima, uzithola into oyidingayo, so mhlawumbe unokuba ukuthi nje ube nayo lento yokuthi abazali abangithandi, kodwa ngifuna wazi mntanami ukuthi siyakuthanda, sinobabakho siyakuthanda kakhulu futhi. Hhayi umntana aphendula hhayi nami mama ngiyanithanda, nami ngiyanithanda, ngelinye ilanga kuzoba right mama, ngizokhula, ngizosebenza, ngizoniphatha kahle mama. Hhayi umama avume vele, kodwa phakathi uyasho-ke unembeza uma esisho kanjalo, athi ngizokhula, ngizosebenza, ngizonenzela into e-right ninobaba. Hhayi imshaye leyo nto umama, kodwa nje abe nalento ukuthi hhayi mani sizoyenza omunye umntwana. Hhayi vele afike ubaba, uma efika ubaba vele-ke umntwana kuthiwa akayolala vele ahambe sekawumbile umgodi la umbe khona. Hhayi vele ingane obvious sezijwayele ukuthi nje esikhathini esiningi uma kukhona ubaba izihlalela yodwa yabo. Hhayi o-right vele athi lo baba sengiyenzile umgodi, so ngifuna ukuthi eyintatha ngiyithathe le ngane ukuthi ngikhona ukuhamba nayo-ke manje ngizoyithatha ngihambe nayo. Hhayi umfazi avele athi hhayi akunankinga, so nami kumele ngihambe or ngingahambi? Athi hhayi wena uyasala la endlini, ungangilandeli uyasala. Uyacabanga lo baba ukuthi uma ngizovuma ukuthi ahambe nami makasashawa unembeza uyoya lapha ayovula lo mntana amgubhe futhi, uyayibonani?